but into ebalekile nje ukuthi kuzobe kufika abantu abanenhliziyo yokuzokupha. So ngiyazi kunzima kanjani. Uphi uma wabo wabashiya nje wahambe kuwe. Uba wabo abahamba bashiya la uma wabo bashiba nawe. Welokela ndimali njalo ngenyanga. Bagcina senyamalelo uhlala lapha. Wayesebenza yini? Susu uhlala lapha ngaphesheya nje. Kodwa sebethuthile ngoba ngakithi ngongqongoza ngithi ngengigulelo lengane. Hawu. Gcina sebethuthile. So ushiya ingane zakhe nawe wahamba nomunye umuntu wesilisa. Nayo lo ngane ahambe nayo besuke eyami kade ngaphasi kwami. Wabe nengane encane washiya lezi zinto. Nokugcina. Hayi bona usisi. Hayi boyiwori yakhe. Bona mina. Basi kodwa phela naye ngesathi mhlawumbe naye unezimo zakhe. Nezathu zakhe. Ngeke sikhulumele. Thina sobhekana nalesimo. Thina nje sizobhekana. Ushampo njalo Wenze njani? Yeah. But into ebalekile ukuthi ke labantwana abashikile ke asizama ukuthi sibe nesandla okwenu nokwakhe ayi but lesimo lesi ngempela yikho ingane deserve ukuthi ke ingashiyeke esimweni esinjengalesi. Yazi something buwa la ngane mfethu incane kanjani. Boza ngalana khona bezobona abantu. Ikhulele kumina la ngane ushiye sino 2 years manje ishiye. Oh la abanye balala lana ke baba kuyakhanya. Yilapho belela khona uma ukuthi nami khona egulayo ngithathe ngiyilethe ngala. So yilana ke bafethu. Kuona kuya kuyi. Mike ngiyafema. Enkunzima. So nipheka ngani baba ngoba istove njengathi silimele naso. Abapheka ngala siphe endlini eyodwa. Enda kukho ngisho ifridge ne. abapheka ngala Ngala. Oh la kuhlala abantwana. Ya bayalala nje kuphela. Uzonalana. Nokho nje egulayo ngiyakwazi ukuthi ayize ngala ngimsethe nami. Ngalona. Uthi yona nje indlela abakwazi ukuphola lapho khona. Yeah. Mekunetha yazi wenze njani ungamvezi baba? ziyafunda zonke kodwa. Bayasho ukuthi othishade besho ukuthi uyabaletha esikoleni. Esikoleni manje uba ukhokhayo ke. Mina kodwa bakhupha ngophela. Isimo sikanje. Kodwa bangithatha. Lokhu nje esikoleni baphatha nje baba ukudla ingubo lezi abalala ngazo phela ngala ingubo lezi shisa abalala ngazo nazi ngoba futhi kunzima yazi kunanomhosha andilana yazi enye into baba mase kuthiwa lana uyakhelwa uvumelekile ukuthi nyathela abanye ngabaye nqaba ukuthi abantu bakhele lana uvumelekile ukuthi ufikile izolo nje ukhona umpethu ufikile wathi ubebuya ejele uthe ngiyangikwazi lokhunje yabo bake ngibuke nje into ezinyama uthi ukhohliwe ukuthi thobane oh yena uplan ukuthi uyangawazi ukwakhela yeah uthi nje sizomningi lekhaya so batheni ukuthi ikhansela thini uyakwazi ukuthi umuntu ekwakhele la indawo yakho le noma udinga indawo entsha nawe baba ukuze sizakale uma bebuya abantu